Owe zilizulu kanye nomhlaba sisentokozweni kaJehova, sisemkhoneni kukaJehova. Start 20 from verse 15. Since verse 22. Using Chronique as a spelling. Start 20. Allowing verse 15. Since verse 22. Verse 15. Wathi izwani nina nonke bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema, nawe Nkosi Jehoshafati, usho kanje kini uJehova uthi, ningesabi, ningapheli amandla ngenxa yalesi sixuku esikhulu, ngokuba impi ayisiyo eyenu ngekaNkulunkulu. Yehlelani kubo kusasa, bekani bayakukhuphuka ngombango wasesisi, niyakubafumana egcinweni kwesigodi ngaphambi kwehlane laseJerusalema. Akusikho okwenukulwa kulempi, zihleleni nime nibone ukusindisa kukaJehova, nina Juda neJerusalema. Ningesabi, ningapheli amandla, phumelani kubo kusasa, ngokuba uJehova unayo. Emini uNkulunkulu wethu onamandla, izwi lakho linamandla, izwi lakho liphilile, izwi lakho limile kuze kube phakade, alithethi imali. Yilo izolo namuhla naphakade. Sisahleli Nkosi uJesu nangalesi sikhathi ukulalela egameni likaJesu lokhu osibhalele khona namuhla. Kwabe Nkosi uJesu ngokuthanda kwakho
ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ume nomntwana wakho nangalesi sikhathi in the mighty name of Jesus amen. Ibabasa okwesiyelo sikhulume ngoPaul noSilas ukuthi bashaywa bagciza igazi baba mthwayitwa emzimbeni yabo imvimbo yezinduku nokushaya baba phonsela etilongweni lithi izilenkosi bese etilongweni Acts chapter 16 bese etilongweni phakathi kobusuku bamdumisa uJehova lithi izinkosi bakhulela bamdumisa uJehova banoma bekhulela bamdumisa uJehova asizwa lapho ukuthi khona bazalwane babenzela ukuthi ezabakhulula etilongweni kodwa sizwe lapho khona nje benza into esemsimbeni wabo abajwayele kuyenza ukuthi uNkulunkulu umdunyiswe noma ngabe uphathe ubusuku noma ngabe usayinkingeni noma ngabe uhlaselwe kodwa uNkulunkulu wami ngikhozayo uNkulunkulu wedunyiswe Jesus kuthiwa bakudumisa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu Sima Bakalo kana mama, bakasha
uJehova wabo. Kwahluke ukhalama abafana ukhalama abanye abantu. Bawumemeza phakathi kosuku. Sabese imoshwa. Ilizwe Nkosi mama yimazi imoshwa. Akumoshwa sonke lisabeswa. Emfile uNkulunkulu esekhayizulwini isiqobo lwabo. Labeswa. Ilizwe Nkosi kwase kuyehla uNkulunkulu. Ngoba mangala umemeza uyehla yena. Mabenda wafika kwanyakaza yonke into besafikile. Ilizwe Nkosi kwanyakaza isawa zakilo. Inyama yejele yafulela. Kwathi iboko ezayibophe abasejele zawela phansi. Mama isafikile yona yena ufike nezokhulula. Akakushiye ubophelile. Mayisafikile yena. Ilizwe Nkosi amakhetano awaqoka phansi. Zakuziyaba imoshwa. Zathi hayibo apha amakhetano. Kwenzekani manje? Kwenzekani manje? Umcili imoshwa mayibona kwenzeka lento. Ithi wahosha inkemba. Wafuna ukuzibulala. Apostle Paul athi no. Wathi uyenze lento leyo. Makwenzi. Sikhona sonke. Hallelujah. Sikhona sonke. Mwathi kasele, ungashaka utetase. Sisakhona sonke. Namunye ophumile la. Kodwa kukhona into awumenzi kubonakaliswe la. Manje bonke balenkosi. Umcili simoshwa ushintshe ukhulu ukuthi makhosi. Ngimele ukwenzani? Makhosi, ngimele ukwenzani? Hallelujah. Lathi futhi khona umshanje bazalwane. uJehoshaphat bayabikela ukuthi kukhona into ezayo. Kunempi ezayo enkulu yama-Amorites. Lapho isiseduze ukuthi ize kuye. Ifike lapha khona. Uma ngabe eza lokho uJehoshaphat Ilizwe Nkosi wafika lokwesaba. Washaya uvalo. Wathi lepi ngoba isiseduze isizoba yini thina? Kusho ukuthi asilutho thina. Bantu bonke abalenkosi. Asilutho thina. Kusho ukuthi vese izosibhuqa isiqede thina. Ingilosi iyathumela kuJezebeli basabani. uJezebeli ingilosi izothi Jezebeli namhlanje ngizokuthuma. Hamba uye kuJehoshaphat. Ufika umtshela uJehoshaphat ukuthi akakesabi. Wesaba aphele kuye. Akuphele ukuthi inyama wesaba kuye. Wena Jezebeli ukuthi le akuyona eyakhe. Ukhona umnikazi. Ukhona umnikazi. Uyahamba uJezebeli ufika uJehoshaphat. uJehova ngaphansi. Uphethwe kwesaba. Ufika uyamnyakazisa Jehoshaphat. Ngithunyiwe. Ingilosi evela ekhayizulwini. Inginikezela amazwi. Athi musu kwesaba. Sukuma namhlanje. Kunamazwi umuntu uwenze ubanikeze abantwana bakwa-Israyeli. Wona njengomkhulu wabo. Mama basambele manje mama. Ukuthi iyaqala le ndaba. Sihamba layo. Verse 15. Yes, verse 15. Wathi yizwani nina lonke ababaJuda nabakhileyo eJerusalema. Sakuthi uJehoshaphat manje.
usha amazwi ashiwo yingilosi evela kuNkulunkulu uthi izwanike kubeka mama izwani nina nonke abakwaJuda nabakhileyo eJerusalema yes nawe Nkosi Jehoshaphat yes usho kanje ini uJehova uthi yes ningesabi ningapheli amandla ngenxa yalesi sixuku esikhulu ngoba isixuku sometimes siyathusana isixuku sometimes ukungazi ukubaleka kuzephule kodwa kungekho lutho yes ngokuba impi akusiyo eyenu ngekaNkulunkulu yehlelani kubo kusasa not living ngafika esayo kusasa haleluya kusho umnikazi wethu akusasho mhlawumbe umuntu mhlawumbe azokuyanga udobile plan kusho umnikazi wethu yehlelani kubo kusasa asebaba bekani bayakukhuphuka ngommango wasesisi bazakhuphuka ngommango wasesisi uyabuka usiyayidweba manje ayikenzekile kodwa uyayazi izohamba kanjani haleluya ngoba yena uthi ayinamuhle ebekusasa uthi ekusasa ebayizolo ungomdala wayithuku nje asaluba niyakubafumana ekugcineni kwesigodi ngaphambi kwehlane laseJerusalema oh yes akusikho okwenu kulo kuleli zihleleni nibe nibone ukusindisa kukaJehova okwenu kunye kha sihleleni hayi kwabantu abaningi uthanda namhlanje abazalwane bashilwa kungayihleli bangabazalwane impela bona basilise bona kanti uyihlela kukho bazalwane namhlanje thomemesela ukuthi abazalwane njengabantu abankulunkulu masizihlele akhona kwethu kulwa kulethu kodwa ukhona uJehova wawumlweli wethu ukhona uJehova wawumsindisi wethu uyena osilwelayo malibonke abalenkosi asiqhubeke mama nina Juda neJerusalema ningesabi ningapheli amandla phumelani kubo kusasa yes ngokuba uJehova unani nina Juda neJerusalema ningesabi ningapheli amandla phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani uJehova bazalwane noma ngasemba khona uthi uDavide ngoba ngihamba esigodini sethusi ukufa wena Jehova unani angesabi ngoba wena unani akunafani angesabi phumela ukusasa iJuda neJerusalema ningesabi verse 18 wayesekhothama uJehoshaphat bakhe kubheke phansi oh yes wonke uJuda nabakhileyo eJerusalema bawa phambi kukaJehova bekhuleka kuJehova kwakhwathama umholi wakuJehoshaphat noJuda neJerusalema nabakhileyo nabo bonke bakhothama bakhuleka haleluya amen asake mama amaLevi nabantwana bamaKhohathi nabantwana bamaKhorabi asuka ukumdumisa uJehova amaLevi kaIsrayeli ngezwi elikhulu kakhulu amaLevi angabantu abakade belida endlini kaNkulunkulu ekumdumisela uNkulunkulu namaKhohathi kuthiwa basukuma bama baqala ukwenza njalo amaLevi bamdumise uNkulunkulu haleluya bamdumise uNkulunkulu wathi uNkulunkulu sima uNkulunkulu
asabe mama bavuka ekuseni baphuma baya ehlane laseThekowa akuseni baphuma bayihlale laphi laseThekowa ekuphumeni kwabo Jehoshaphat wema wathi izweni Juda nani bakhile eJerusalema manje phuma behlale uyasukuma besibili uJehoshaphat uthi ngizweni haleluya uyaqala manje umsebenzi wakhe manje uJehoshaphat awuphele verse haleluya uthi ngizweni ekuphumeni kwabo uJehoshaphat wema wathi izweni Juda nani bakhile eJerusalema yes khonani uJehova uNkulunkulu wenu niyakuqiniswa khonani ngabaprofeti bakhe ushayisele niyaphumelela ushayisele uJehoshaphat amen unakusakho unye manje inhlanga ingenile inhlanga eqala yona ingenile akasekho yophila ikhiphe yokuthi uNkulunkulu ungomdala wezizwe haleluya asabe eselulekene nabantu wamisa abayokuhlabelela kuJehova ukuba bamdumise behlotshiswe ngobungcwele wayisetha amajimbi yakhe haleluya ndizwe Nkosi wayihlonze kanje kwaba khona abazomthumisa uNkulunkulu haleluya behlotshisiwe ngobungcwele Jesus ukuhlotshiswa haleluya behlotshisiwe ngobungcwele bengakhulumi into abangayona bengaculi into abangayona bahlotshisiwe ngobungcwele impilo yabo iyahlukanisana uNkulunkulu hayi ngokwamanga ngokweqiniso impilo yabo ithi ilandile kaNkulunkulu ngokusemthethweni angizenzisi uyabathanda uJehoshaphat uyabamisa abahlukanisi asabe mama phambi bathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade bathi besilabo besamphambi basebabebeza bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade iyakhuphuka iphi iyeza iphi bona babebeza uJehova iyeziphi umdumo wakhe uyezwakala bona bathi bongani uJehova uyezwakala nakhwela siyazwakala ikhuphu bona bathi bongani uJehova ngoba umusa wakhe umi phakade umusa wakhe umi phakade asabe lapho sebeqala ukuphalalisa nokudumisa yes Jehova wabeka abaqamekeli babantwana bakwa-Amoni yes nabakwa-Mowabi yes nabaseSerimi ababefikelwe uJuda banqotshwa yeah abantwana bakwa-Amoni nabakwa-Mowabi babelana nabakhileyo entabeni yaseSerimi ukuba babachithe babaqothule sebebaqedile abakhileyo eSerimi basiza kwaba yilowo nalowo ngokubulalana bodwa yes lapha abazalwane besaqula benza bonke abafika lapho uthi khona bathinyana khona nabo kodwa uNkulunkulu wayiconfuse impi omunye wabona omunye seceleni wakhe eyisitha wagwaza omunye baba bamwakhe wahlaba omunye badumisa laba babili bathi akudingwa nasibani ngokujesu akudingwa
embonisweni wasehlane babheka isithungu bheka babe izidumbu nje eziwele phansi akusindanga noyedwa wafika uJuda abakwaJuda abaseJerusalem bafika bathi we Jesus yebo kwesaba kwethu kungale ekuqaleni kanti bekumele ukuthi simbize hallelujah mawubiza yena hallelujah uyangenelela hallelujah mawubiza yena uyakubuyela izinto zakho uphele yonke into upheyiseke yonke into endleleni uphele zonke izinto ezizinkinga endleleni yakho awuhambe mamanga uthi uphusha nje kancane lapho uJehoshafati nabantu bakhe befika uqoqa impango kubo bafumanisa phakathi kwabo ubuningi bengcebo nezidumbu nezinto ezinqanelekayo bazihlubulela zona kwaze kwangathi kwangabakho ongazithwala kwaba izinsuku ezintathu beqoqa impango ngokuba yayiningi kangaka. Ngosuku lwesine babuthana esigodini saseBeraka ngokuba bambonga uJehova khona. Ngalokho igama laleyo ndawo labizwa ngokuthi isigodi saseBeraka kuze kube namuhla. Ngoba uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu. Haleluya. Babonga abalenkosi. Haleluya. Namhlanje emini ngizothi singakhona izinto ebezingabekwa emhlabeni ebezingabekwa phambi kobuso bakho ukuthi bekuqa kulitholele egolide kodwa njengoShadrach, Meshach naBednego ngithi ungafuni noma sekubizwa ukuthi iphoso empilweni akunendaba ungaphosa empilweni uthi baba uphosa empilweni uphose uNkulunkulu wakho unebhedesa uyomabe ebheka empilweni uyoyibona inkosi yesine uyombona owesine emlilweni ngoba kanamandla phezulu komlilo thina sihamba nomlilo oqothulayo sihamba nomlilo ngaphezulu kwemlilo ekhona emhlabeni sihamba nje nomuntu owaziyo ukuthi avule indlela ehlala sihamba nje no-Ebenezer sihamba nje nomuntu okwazi ukuvula ulwandle lapho luvalelile lapho bavalile la masefika bese kuyavuleka ulwandle omdala wezinsuku namhlanje mawusayikhaya uye wazi ukuthi fear not the bed is not yours. The bed is not yours. The bed is not yours. God ingena Jehova akhona kwakhula leyo yonke nasweni khona umuntu wepi ukhona bazilima leyo ukhona bazisetha leyo ukhona baziyenza ibe yiphi empela amatele wozo